Lezi indaba zohora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukele nazi ezinohlonze emini nje. I was part of the team under Commander. I can say it was easy. We spotted the paint tins because of irregularities on the lids, and then we identified the cocaine and unpacked it. Ikhomishana kaMadlanga iyaqhubeka nokulalela ubufakazi ngemva kokuhlaba ikhefu lamasonto amabili kanti owethula ubufakazi namhlanje Warrant Officer Carl Sande ophiko lwama-Hawks KwaZulu-Natal. I find that the applicant failed to discharge the honors and to demonstrate to the court that there are exceptional circumstances which in the interest of justice permits his release on bail. Inkantolo yemantshi yaseBrakpan isichithile isicelo sebheli sikaMadiphandile Sotheni obhekene noxhaxho lwamacala eyamaniswa nokubulala kanye-ke nokucija itulo lokubulala uMarius van der Merwe owethula kubufakazi kukhomishana kaMadlanga njengo-witness D. Since February this year, South Africa has procured 13.5 million doses of foot-and-mouth disease vaccine as of the 28th of May. Ungqongqoshe wezolimo ubambe isithangamini abezindaba lapho ecacisa khona ngosekwenziwe umnyango emzamweni wokunqandwa kwesifo samatele esesishaye kwazwela kakhulu kubanikazi bamaplaza ezifundazweni ezahlukene selokwabikwa ngokubheduka kwalesifo. Right now we are very happy and everybody is happy that we can go to Mexico. So the past days it was a little bit stressy. Karoma sibhakwe semidlalo selithelekile esikhumulweni seyindiza e-OR Tambo iqembu lesizwe iBafana Bafana njengoba umthwalo ususobhokweni lizolibangisa kumqhudelwano wendebe yomhlaba kanti indiza ezobe ke ithwele iqembu kulindele ukuba ke isuke uma kushaya ihora lesibili esikhathini nje esingaphansi kwehora kusuka manje. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke naku-SABC le high. Igama lami nginguDaud Phungula Mbukela ngesingelo kuzo ezihamba phambili emini nje. Ikhomishana kaMadlanga iyaqhubeka nokulalela ubufakazi ngemva kokuhlaba ikhefu lamasonto amabili kanti wethula ubufakazi namhlanje Warrant Officer Carl Sande ophiko lwama-Hawks KwaZulu-Natal. Ubufakazi bakhe bugxile kakhulu ezidakamizweni zohlobo lwe-cocaine okwenzeka noma kutholakala kwalezi zidakamizwa ze-cocaine okwenzeka ePortshepstone ngo-2021. Warrant Officer Carl Sande wophiko lwama-Hawks esifundazweni KwaZulu-Natal ulandise ikhomishana ngeqhaza lakhe ekushaqeni kwezidakamizwa eziningi okubalwa kuzo nezohlobo lwe-cocaine ezatholwa ePortshepstone ngo-2021. I was part of the team under Commander. I can say it was easy. We spotted the paint tins because of irregularities on the lids, and then we identified the cocaine and unpacked it. I did nothing further than that. Okay. And were there any other busts before you were then moved to support services? Not that I can recall. Usanda uthi ngemuva kwalokho izinkinga zaqala ukumlandela njengoba asuswa ophikweni olulwa nezidakamizwa ngaphandle kwencazelo ecacile. Uthi usola ukuthi lokho kwabe kuyindlela yokumvala umlomo. You had mentioned earlier that when they moved you verbally, they said that you would not go back to narcotics. Correct. Were you given a reason as to why not? No. Why do you think you were moved in February 2023? Am I allowed to say? I think I was standing on their toes. Can you just elaborate on that? Maybe being too successful, too many good recoveries. Isicau siyaqhubeka. Can you just Inkantolo yemantshi yaseBrakpan isichithile isicelo sebheli sikaMadiphandile Sotheni obhekene noxhaxha lamacala yamaniswa nokubulala nokwakha itulo lokubulala uMarius van der Merwe owethula kubufakazi ngaphansi kwegama uwitness D kwikhomishana kaMadlanga.
Usotheni uvele enkantolo yemantshi yaseBrakpan namhlanje ubhekene namacala ayisithupha okuhlanganisa nawokubulala nokutholakala nezinhlamvu ezingekho emthethweni. Imantshi ichitha isicelo sakhe sebheyili ibeke ubucayi becala abhekene nalo kanye nesisindo sobufakazi obethulwe umbuso. I find that the applicant failed to discharge the honors and to demonstrate to the court that there are exceptional circumstances which in the interest of justice permits his release on bail. His application to be released on bail is refused. Usotheni kukholakala ukuthi wasebenzisa i-AK-47 ukusoconga uwitness team. Imantshi ethi uSotheni njengomuntu wayesebenza ngaphansi kophiko le-task force embuthweni wamaphoyisa ukuthola kwakhe ibheyili kungase kubeke engcupheni uphenyo nabanye ofakazi. It is common cause that the accused is a highly trained member in the security services and that he received extensive shooting training in his previous employment with the South African Police Services as a special task force member. He confirmed that he has the ability to shoot a target 4 kilometers away. Inkantolo iphinde yathola ukuthi kukhona ubungozi bokuthi umsolwa kungenzeka abalekele ukuqula kwecala uma engakhululwa ngebheyili. State submission is that given the type of training he has and the highly sought after skills in the security sectors, he may secure employment in countries where extradition processes may be difficult. Usotheni uzoqhubeka agcinwe esitokisini kuze kube ubuyela enkantolo ngenyanga ezayo mhla zingamashumi-30 kuNtulikazi njengoba icala liqhubeka. Sithanda ukuxwayisa ababukeli abaneyinhliziyo esheshe zizwele ngombiko olandelayo. Ubevele kafushane enkantolo yemantshi yaseScottsburg wesilisa uSihle Ntshiza nosolwa ngeinsolo zecala lokudlwengula aphinda abulala indodakazi yakhe beneminyaka eyisithupha ubudala. uNtshiza ubeloku equnge ngaphakathi esitokisini kanti phambilini kwewanqaba ukufaka isicelo sebheyili njengoba namhlanje ebuye wafaka isicelo sebheyili. Amalungu omphakathi wasemahlongo KwaZulu-Natal afuna kubuya isigwebo sentamo ukuze bajeze ngaso abenza isihluku esinje kanti-ke icala lihlehliselwe mhla ziyi-19 kwephezulu. Uvele kafushane enkantolo yala eScottsboro umsolwa osolwa ngokubulala undodakazi wakhe oneminyaka eyisithupha enyangeni eyedlule. Umsolwa namhlanje uSihle Ntshiza utshele inkantolo ukuthi ucela ukuthi afake isicelo sakhe sebheyili. Siyezwa kuthiwa ekuqaleni ngenkathi evelile la enkantolo uke wanqaba wathi akasayifuni ibheyili kodwa namhlanje uthe ucela ukuyifaka futhi isicelo sakhe sebheyili. Sinelungu lomphakathi la unkosazana uNqobile Bele obe nomndeni kusukela ekuqaleni kwaleli icala nangenkathi umndeni uqala ukuzwa ngalesehlakalo esenzakalile. Sibonile la ukuthi kade sikhuluma futhi nelinye ilungu lomphakathi lisho ukuthi izenzeke kanje seyidlange kakhulu emphakathini mhlambe la enhlala khona zidlange kangakanani noma mhlambe beniqala ukubona isenzo sikanje emphakathini wenu. Into kanje sijwayelekile ofithi ngoba mhlawumbe abantu abayithola ukulungiswa ukuthi isigwebo sentambo kumele sibuye ngoba eminyakeni engadlulanga nje ngemdanga kunengane sayithola ehlathini ikhishwa amehlo idlwengulilwe emulunga lomphakathi. Ukuba ikhona indlela ukuthi isigwebo sentambo sibuye ngoba shuthi abantu ngabenikwa isigwebo sokuthi long life imprisonment shuthi abantu iyabajabulisa lonto babona ukuthi bayohlala ngakahle ngaphakathi. Ngibuyele kuwena e-studio. Ungqongqoshe wezolimo uJohnston Hazen ubambe isithangami nabezindaba lapho ecacisa khona ngosokwenziwa umnyango wakhe emzameni okunqandwa kwesifo samatele eseshaya kwazwela kakhulu kubanikazi bamaplaza emfuyo. Selokubeke nokubheduka kwesifo samatele ezifundazweni ezahlukene uhulumeni uqalise ngohlelo lokusatshalaliswa komjovo kubanikazi bamaplaza kanye nakubafuyi engxenyeni ezahlukene. I want to be able to provide an update on South Africa's response to the foot and mouth disease outbreaks, the progress that has been made, some of the challenges that remain, and of course, as we move now into our next phase of our efforts to protect the national cattle population and restore confidence throughout the agricultural economy. Ungqongqoshe wezolimo uJohnston Hazen ukhulume ngalokho sekwenziwa umnyango wakhe emzameni okulwisana nesifo samatele. Uthi kusukela ngoNhlolanja kulonyaka elakuleli selithenga imjovo engaphezulu kwenkulungwane eziyishumi-13. Since February this year, South Africa has procured 13.5 million doses of foot and mouth disease vaccine as of the 28th of May. We've also vaccinated just under 4.4 million animals across the country,
And this is the largest vaccine acquisition program in the veterinary space ever undertaken by the South African state. Ubalule inani lelwane seyijoviwe isifundazwe ngasinye kulelizwe. Isifundazwe KwaZulu-Natal isona esinelwane eningi ejoviwe njengoba nje lesifo sidlange khona kakhulu. KwaZulu-Natal remains the center of the vaccination effort, with more than 1.1 million animals having been vaccinated. The Free State has vaccinated more than 600,000 animals, the Eastern Cape more than 720,000 animals. Uqinisekise ukuthi ngeke kuze kugcine sona lesi sifo esihlasela imfuyo, kepha kuzogcina bona njengoba beqhubeka nemizamo yokusinqanda. Ingqungquthela ye-SACP obekumenywe kuyo zonke izinyunyana zezisebenzi namaqembu ezombusazwe nohlangothi lwabahlwempu iphume neziphakamiso ezahlukene ngendlela okuzofanele kuguqulwe ngayo uhlelo lwezomnotho eNingizimu Afrika. Phakathi kwamaqembu ezombusazwe abezihlanganise nale ngqungquthela i-EFF ne-MK Party kanye-ke namanye ayishumi. I-ANC edlelana ne-SACP igcine ingazange izihlanganise nale ngqungquthela. The conference resolved to establish a Council of the Left as a standing instrument of coordination. The Council is not a new party. It will not contest election in its own name. It's the first time 300 political parties, faith-based organizations, traditional leaders, youth formations reach a consensus that there must be a support for the cancellation of student debt. That has never happened before. We're saying, as this left conference, the time has come for us to bury our differences, to bury our petty jealousies. A coming together of organizations from various backgrounds, I think would be a first in a democratic setup. But if you go back into time, I think the UDF, it was also a coming together of various organizations for a common cause. So a South African today would not have knowledge or memory of that, hence they would have the fatigue. So it's a challenge on them, the Council of the Left, to ensure that they become wet their salt, so then they can then stimulate that political interest, activism and participation from an ordinary South African. Mbukele sasiqu eyitolo sabanezinge izindaba ngemva kwekhefu nganyakazi. Bukela sikubingelele siphinde sikwamukele izindabeni emini nje asikukhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzozicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola kumjalo bazo. Kuleli viki ku Asikhulume Let's Talk. The amount of child abuse, and not just by parents but by others as well, it's a lot and it's causing unnecessary trauma for the kids. I feel like there can be more done. I think especially in a neighborhood situation. Because umntwana wase next door wena ngeke umnake because awumazi as batswadi ha re lebelleng bana mo ba dlala nkoteng ha re lebelle hore bana ba dlala le bomang. Hlanganyela kanye nathi njalo ngomsombuluko ku SABC 1 ngehora le5 ntambama. Kusenjalo izingane ebeziphelezelwa ngabantu abadala kanye nehhovisi lomnyango wezenhlalakahle eGauteng zifuna ukuthathwa izinyathelo eziqinile ekuvikeleni kwazo ezehlukaleni zokuba yisisulu zokuhlukunyezwa kanye nokubulawa njengoba ke iNingizimu Afrika isemkhankasweni wesonto lokuqhakambisa ukuvikelwa kwamalungelo ezingane. Beqhuma ingoma nomdansi emgwaqweni waseGoli njengoba amakhulu ezingane ebhekise amabombe enkantolo yomthethosisekelo njengengxenye yokukhumbula isonto lokuvikelwa kwezingane nalapho igqame ukukhathazeka mayelana nokuhlukunyezwa, ukuphepha kanye namalungelo ezingane. Make child abuse and statutory rape cases move faster in courts. We are calling for them to change the age of consent into maybe 18 or 21 because at 16 is where you actually get puberty. Umnyango wezenhlalakahle eGauteng uqinisa izinhlelo zokwesekwa kwezingane ezihlukunyeziwe ngokuzixhumanisa nezikhungo lapho zingathola usizo khona kwabezenhlalakahle. We continue making sure that we do the work that we are supposed to do through the NPOs, because remember again, NPOs are an extension of the Department of Social Development. That is why you find a social worker in the NPO. Ihhovisi lenhloko yabehluleli lithi iminyango kahulumeni yaqhubeka nokusebenzisana ukubhekana nezinselele ezithinta izingane.
There are always and constant conversations, but also important work that is being done intergovernmentally that is meant to ensure that issues such as these are taken care of. Izingane ziphakamisa isicelo esiphuthumayo sokuqeda nya ngokubambezeleka kwamacala okuhlukumeza kanye nezinhlelo zokuvikela eziqinile ukuze zigcinwe ziphephile. I-IFP eGauteng yexwayise ngokuthi asikho isidingo sokuthi kube nabazofuna ukuziphindiselela kulandela ukusoconga kube yikhansela layo kumasipala eRand West City uMzwandile Mthimkhulu nobulawa emhlanganweni nomphakathi obusebhekistal ngeledlule kanti akaboshwa umuntu ngesigameko sokubulawa kukaMthimkhulu. Umthimkhulu obeyilungu le-IFP esifundazweni eGauteng kuthi udutshulwe wabulawa umuntu ephakathi emhlanganweni kuthiwa kuvele kwangena owesilisa ovele wavulela ngenhlamvu umthimkhulu washonela khona lapho umsolwa waphela emehlweni. Iqembu ye-IFP liyasihlaba liyasihlikiza lesigameko. Sishaqeke kakhulu ngaloko kwenzekile kukhansela wethu ukhansela uMthimkhulu futhi asazi nanokuthi sizokwamukela kanjani lokhu sekwenzekile manje. UMajozi uthi akwehla umoya kumalunga awo ngoba futhi angalinga kucabange nokuyiphindiselela ngoba lokhu akusisona isixazululo. Uma kungathiwa kunabantu abafuna ukuyiphindiselela kuzomosha konke lokhu esekulandelelwa amaphoyisa ukuthi kufinyelele kuzokwenza futhi nesimo kungabi nesimo sokuhlala kahle endaweni. Umndeni kaMthimkhulu uthi usashaqekile namanje ngalokhu. Indaba enje namkhulu akaze ziyaba zinhle kube into ebebhlungu kakhulu nesheqisayo ngoba indlela kwenzeka ngayo siye kuye kuzakala kwangconywana umuntu mayikolile kodwa lolu hambo loluhanjwa ngalo aluthokozisi kakhulu. Abahlaziyi bezokubusa kwezwe bathi banalo isu lokuthi amaqembu ezombusazwe angabhekana kanjani nalesihlava. Abantu ababavumela ababezi members bayingabi ngabantu abanodlame, abantu abangakhawuleza ukusa isandla nokubulala. Kwangaxesha linye kuyafuneka kuba abantu abathanda izikhundla nabathanda imali bangahambi phambili ezintweni zemibutho yopolitiko. Bekungakaboshwa umuntu kanti amaphoyisa asaphenya. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngase-West Rand. Osaziwayo emidlalweni yeshashalazi nakubabona kude kanye nabaculi abehlukene babuthane eMarket Theatre eGoli lapho bekwethula khona umdlalo odidiyelwe ongempilo yenqalabutho engasekho emhlabeni uDkt Mbongeni Ngema nowayengumbhalo ohlonishwayo kwezeshashalazi. I am Mbongeni Ngema. I was born on the 1st of June 1955. Lendaba ixoxwa nguye uDkt Mbongeni Ngema esitshela ngohambo lwakhe, ingqinamba abhekana nazo kanye nempumelelo eyaholela ekutheni ahlonishwe kakhulu kwezomculo, ukulingisa kanye nokubhala imidlalo yeshashalazi. Osaziwayo emculweni kanye nezokulingisa bathi amagalelo kaNgema makhulu kakhulu kulemkhakha. uMbongeni wasebenza kakhulu la makuza kwezaseshashalazini kusukela ngesikhathi even negenge encane ayitrainer from bebancane namhlanje nabo sebeyimele ngokwabo. uMbongeni Ngema usebenzile kakhulu emculweni wesintu ukwazi ukuthi athore phesheya lo muntu obenenkani empilweni ukuthi into mayifuna uyayifuna uzoyithola. Labo abadlula esandleni sakhe uDkt Ngema babonga bayanconcoza ngezimfundiso zakhe. Mina will forever ngisho ukuthi ngila ngikhona because of uBhuti Mbongeni. Noma uMadlokovu esashiya emhlabeni kodwa umsebenzi wakhe usaxoxa indaba eyokhulunywa izizukulwane ezizayo. Ezindabeni ze-SABC uNondumiso Mkhize Bowe eGoli. Bukele selithelekile esikhumeleni seyindiza eOR Tambo iqembu lesizwe eBafana njengoba umthwalo ususobhokweni lizolibangisa kumqhudelane wendebe yomhlaba. Intatheli ezemidlalo la eSABC uSifisa Ramaro khona lapha ke esikhumeleni sezindiza ukusilethela ukusuka nokuhlala. Ngibulise kubalaleli emakhaya sila eOR Tambo International sibonile iqembu leBafana lifike like an hour ago.
ukuthi finally bahambe baye eMexico njengoba sazi ukuthi kube nenkinga zamavisa i-team bekumele ihambe izolo kodwa abakwazanga ukuhamba khona manje nje ngizobiza umunye wabalandeli abadume kakhulu lapha eNingizimu Afrika uSaddam Make ake asitshele umbono wakhe ukuthi uyibona kanjani iBafana Bafana. Saddam, siyabonga mfowethu, iBafana Bafana siyibonile sonke sebacheke in bahambile ubona amathuba weBafana anjani kule World Cup esibhekane nayo. Ngizocela ngibulisa abalaleli ekhaya abathandi bebhola ngithi kubo sesikhona manje ishubile Mexico they are coming South Africa Mexico is calling our name. Ngifuna ukunitshela ukuthi no mina mangibhekile abafana bamnandi ba right. Let's not judge the friendly they khona le never be friendly. Manje if you want to be a champion or a big champion. So hlangana nama country about 34 countries. Mina show ukuthi lento bazoyenza you got a surprise package. Abafana bayazi into abayifunayo. Thina abalandeli supporteni abafana bethu noma silekhaya sizocela abafundisi abathakathi bonke abantwana besikolo matriculations bonke abanyawupe wonke umuntu amaphoyisa everybody asibe nindaweni one sibe ne-one voice one message sikwazi ukusupporta iSouth Africa. Bekani singene kade siqualified we didn't go by back door. 1998 I was in France siqualified namanje siqualified diniwe indaba yokuthi class of 1996 abenze yabo likasi benze into abayibiza class of 2026 kulabafana nesamthemba nocoach wethu uzimisele abadaleli bona badalela sonke eMzansi South Africa aseke indaba yokuthi abaphaka amani kube kukhethwe bani no sinte one South Africa support abafana bethu ngiyanitshela ngiyanithembisa ukuthi mangibhekile mina group stage siyadlula sibongile simzwile umlandeli odume kakhulu weqembu leKaizer Chiefs neBafana Bafana uSaddam Make othemba ukuthi iBafana Bafana izosenza proud mabafika emdlalweni wendebe yomhlaba ngibuyele kini ngibuyisela intambo kini e-studio eAuckland Park. Sibonga kakhulu umbukeli yona ke intatheli yezemidlalo la eSABC uSifiso Ramare sibikela bukhoma esesikhumuleni sezindiza iOR Tambo. Kwamanje asithi qo 8 kanti uMasibuya sizobe sikuphathela umhlahlo wesimo sezulu wena ungayindawo. Bongile sizibeka lapha besikuphathele zona emini sizobeka nezinye izindaba ngehora lesikhombisa kusihlwa kwamanje mbukeli usale kahle.